uNsikazulu wazakhela udumo ngokubamba igemu noma-ke ngokubheka abantu abaskema abantu. Uphawulile ngodaba lukaBhaka naye-ke uGwajiwe. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje obingelelayo uyena uMathindi Wagcobisa Intombi ngiqamela amehlo akho abanyeze baqamela imali siphazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje ukulungela upress subscribe button ushare uphere comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufala amavidiyo kube wena uqala uthola notification. UNsika waduma ngokuhlaziya noma-ke ngokukhipha abantu abaskema abantu ube sephawula ngalolu daba wathi baningi abantu abasazovela-ke ukuthi benza iy'keshi mayelana nodaba lwey'nyanga njengoba-ke eveze nokuthi ayikho inyanga eyokulapha online noma-ke eyoqhamuka la online ithi iyalapha yona. Iy'nyanga siyazazi iy'mbevu obaba abahlonishwayo emakhaya kodwa-ke abantu abayifake ngokubona abathandayo. uNsika uthe uma ekhuluma waqhubeka wathi Hayi, ngicabanga ukuthi mayisekhala kanje ku-right impela ngoba akusiyena yedwa uGwajo owenza ama-sketch. Baningi nabanye abafana benza ama-sketch nezinyanga zonke lezi abenza nazo ama-sketch. Bathi-ke bayagqilaza abanye bagqilaziwe yonke leyo nto leyo. Kuningi nje kuningi kakhulu. Kodwa-ke phela ngoba kudliwa umuntu othandayo, ndazodliwa nje ngoba niyathanda. I'm glad ezinye izinto zivelela zona nje akudingi ukuthi umuntu aze lokho eyilandela. Sawenza umsebenzi othi umuntu wadlala igalelo lakhe noma waligijima ibanga okumele aligijime. Ku-right manje. Abathi ubuyile ngana hayi ayikho loo nto leyo. Akukho engizazokwenza mina. Yakhala manje. Bayiqashela bona. Azovela nga-one. Abantu abafuna ukulalela. Ayikho inyanga ozoyithola ibhizi ishuthwa ithi mina ngiyasiza mina ngiyalapha uzani kimi ngizonenzela ukuthi besho izinto ezimangalisayo. Yini pho ngoba izinto ezimangalisayo zengamlandeli zona abantu ayeke ukuhambe ebiza abafana bamakhamera. Bonke abafana bamakhamera abashuthayo bebe-advertise zonke lezi inyanga lezi bonke banamanga. Bonke futhi basuke bekhokheliwe ekuthenini abazosebenza. Angeke ngibablame kangako bona ngoba vele basuke besebenza befuna imali kodwa ku wrong. Bayazi nabo ukuthi ku wrong ngoba bathatha imali ngenyembezi zabantu bapromote ukuthi kudliwa abantu. Nabo bayingxenye ukuthi kuqoleka abantu. Bayingxenye nabo ukuthi abantu bakhale ekugcineni kosuku bahlukumezeka abantu. Siyazi bafisa sonke sixakekile kodwa nje yabona ukuthatha imali uqamba amanga ku-camera uthi ubani uyalapha ubani uyagqilaza ubani uyashaya yabona nje udlalele kuyena kanje umpromote uyazi ukuthi promote into engekho. Inkinga yonke leyo nto leyo. Noma umcuni babe promote ama-business ey'ngulube lapha ngasho ngathi bafethu ukuthi ezinye izinto asikwazi ukuthi sivele nje sigagule nje kodwa siyosethi siyanika amahinti. Nika amahinti unosuke ihlukanisela wena ukuthi leyo oze waya kuyona inyanga wena uyibona ku Facebook ku TikTok noma ku YouTube uyofunana ngoba kade usukhuzwa inkuzo kaningi. Hayi kulungile ayikhala kubona manje mayikhala kanje. Okubuhlungu limala abantu bafowethu. Nama content eniwenzana enza ama content nina. Ngenyembezi zabantu nithi nenza ama content nilambile ke kulambekile sifuna imali yazi nawe bahamba abantu bokhala abanye abagcini ngokuthathelwa imali zabo uphinde kuthathwe nezinhlahla zabo labantu bathwebula izinhlahla zabo. Abanye nanibona ngifaka ama video lapha na bebalala zibalala inyanga ziyabalala lezi nkonzo malanga lezi. Nje phela suke exavela lapha zenza ama content sibalala zithi ifaka umuthi ngetotosi. Ufaka nje umuthi ngetotosi. Sawufaka ke inkonzo malanga lezi imambana sawufaka ngempela futhi. Wena ngapho right kureshiwe ingane zabantu ngapho wena umndeni wakho uyadla udle imali inyembezi zabantu bakhala abantu ngapho badlelwa imali badlelwa into zabo zokukhama badlelwa thathelwa indahla zabo wena ujabule lapha. Ube kushutha abanye aqhubeke ushutha abanye. Hayi bafana ngiyanisola mina